bonke abafundisi abashumela izinto eziyi-law of Moses bashumela imvubelo endala, bashumela into expirile. I-law of Moses ine-expiry date, bantwana benkosi. Inini expiry date? Ukuvuswa kaJesu, ukuvela kaJesu, that was the expiry date of the covenant of law. That is why lithi iBhayibheli uJesu makebethelwa lithi iBhayibheli ikhethenisi isihenqo esesivali holy of holies sadabuka phakathi to proclaim ukuthi indaba ye-old covenant, indaba ye-ceremonial law, indaba ye-civil law iphelelwe isikhathi. Kumiswa isivumelwano esisha manje, isivumelwano segrace. Hayi bafowethu, angeke. Hayi ngamane ningizonde ngane zakwethu. Hayi bafowethu, ngeke yizwi likaNkulunkulu leli. Kuthiwa i-law of Moses ya-edwa 430 years later, igrace isebenza. Hey, ngale nkathi kusaphethe igrace babengafa abantu, kwanele kwangena ilo, kwaqala ukufa kwakhula. Into eyenza abantu bafe is the covenant of law. Hey, yabona mawufuna ungafi, mawufuna